7, talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Vulela ithuba for anything and everything ethinta ucansi. Unombuzo or i-contribution. Ngabe bunjani umdavazo wakho nge-festive? What defines umdavazo osezingeni noma ubona ngathi ke awuhambi kahle in open line ukhuluma noma ngani ethinta umdavazo. Lisavuka nje usawufila nje kodwa ubhontshisi. This is Sex Indaba here on Gagasi FM. The sound of KZN. I'm joined by our good friend Dr. Nkosinathi Shabalala. He is a sexual health specialist and family practitioner, and this show is not suitable for izingane le segment. Mshengu, welcome on Gagasi. Kunjani Menelisi? Hamba kahle? Ngikhona bhuti, ngibingelele ne-family babi Gagasi FM. No, sibonge dokotela ukuthi sinawe. I-open line umlaleli ubuzana noma ngani ku 0861596596. We also live ku Facebook page we show Indaba with Alex. WhatsApp voice note yami 0638399959 and make sure that mothumela voice note is just around 30 seconds and ube kwindawo eclear engenawo umsindo. I-question engaba nje nayo la dokotela as sikhulumana noma ngani ithinta ucansi. What causes impene for a female esike sizwe kuthiwa hayi akasakwazi nokuhlala without ucansi? Veleke, we have two different, spheres. Masibuka nje abantu besifazane. Kuzoba khona umuntu wesifazane ozoqhamuka ethi yena akalithanda ucansi, akalihaleli, akalilangazeleli, akayiboni nje, ilento ebalekile ngocansi. Bese kuba khona umuntu wesifazane ozothi yena uyalithanda ucansi. And lumenza akhululeke ngayo yonke indlela, mayelwenza ufila yonke into okumele ayifile. Now impene yona according to the definition yakhona is umuntu wesifazane othanda ucansi ngokweqile. Yes. Now maningi kama causes lapho because we also dive into ekuthiwa addiction yalo ucansi. Siyibiza nge-sexual addiction. Now lapho ke sibuka yena umuntu wesifazane, sibuka ama hormones akhe, sibuka even ukukhuliseka kwakhe ukuthi waba exposed kanjani ezintweni eziphathelene nalucansi and naye ngokwakhe wakwathinteka yini in any manner. Ngoba ama psychological implications aya nge-past trauma, aya nge-experience, aya ngokuthi yini osuke wandlula kuyona. So impene yona ayikho nje into esingathi siyayidefine simply esithi siyayikhomba ukuthi idalwa yilento exactly. Kumele simcwaninge umuntu wesifazane, simhlaziye umuntu wesifazane, sibuke zonke lezi zinto engishoyo, and then we come up with a diagnosis eshoyo ukuthi lento lena akuyona isuka kuphi khona exactly. 0861596596 open line kwi-Sex Indaba ithinta umdavazo. Anything ithinta ucansi 0861596596. Then bese kuba khona ke owesilisa male maye ukuthi unalenkinga ukuthi hayi akusaphileki ngaphandle kocansi. Kukhona inkinga engasuka ikhona dokotela? Zingaba khona Menelisi inkinga ze-sexual health zinakekela wonke umuntu, ngoba wonke umuntu engaba nenkinga. So si very inclusive when it comes to sexual health. We don't just look at the gender. So even now umuntu wesilisa uyaba nazo inkinga ezimbeka esimeni sokuthi ahleze ecabanga ngalo ucansi, ahleze langazelela ucansi, ahleze khalela ucansi. And siyayibuka even into ekuthiwa i-testosterone. I-hormone lena esigavenayo thina abantu besilisa esenza sibe nayo intshebe, esenza singabinawo amabele, singabinaso isibeletho, sibe abantu besilisa sibe ne-masculinity. So now leyo nto siyayibuka ukuthi iphakeme kangakanani or ilo kangakanani ngoba iyangenelela ekuthenini umuntu wesilisa uzizwa kanjani. Of course bese siyabuka ukuthi umuntu wesilisa yena ulibuka kangakanani ucansi efonini, ulibuka kangakanani ucansi kwi-laptop, sibiza nge-porn leyo nto. So if kuwukuthi you frequently expose yourself and you stimulate yourself by visual aspects of izinto, then uzogcine ulengele eweni ngoba leyo nto leyo iba instilled engqondweni yakho, into osuvela uyicabange noma yinini. Abanye Menelisi ababucansi kakhulu baze baqhanyelwe even noma ngathiwa basemsebenzini ngoba bahlezi becabanga ngalo. So indaba yomqondo ibalekile ukuthi uphatha kanjani and uexpose ezintweni ezinjani. And unfortunately abantu besilisa bayawela ngempela eweni la le ndaba yephone. Abanye abasaqhanyelwa because kumele babuke iphone iqala even before ba engage in ucansi. So kuyenzeka impela Menelisi ukuthi umuntu wa over engage in into ekuthiwa sexual activity. Kodwa ke in general nje indlwabi yona ikahle ngale
ngaphandle ukuthi kubuka kakhulu iphone ngabe kuma screens kukhona ama benefits endlwabu dokotela akhona impela ama benefits you know indlwabu into ongayisebenzisa as into a substitute of ucansi yes especially if ukuthi you don't have access to ucansi umdavazo so indlwabu yona I right ngoba iyakuvikela ezintweni eziningi uwedwa akekho umunye umuntu anga-expose ezifweni and angeke umithise umuntu basically but inayo I problem because you can also be addicted to indlwabu ikhona kuthiwa masturbation addiction and inkinga because once wangena kuyona then sekumele sikwelaphe just like any other addiction. This is isex indaba here on Gagasi FM 0861596596 open line ubuza ngana noma ngani ne contribution yakho nje ukuthi ngabe umtavazo wakho uhamba kanjani mhlawumbe uhleli nomuntu wakho nje why not ukuthi ungithumele noma WhatsApp voice note ku 0638399959. Let me take uSibo Zuma usePietermaritzburg. Sibo, welcome on Gagasi. Sibo, welcome. Khamba kahle Sibo. Sikhona baba ukufika ejikayo nje ubhuti manje sibeke athi ubunjani ngoDecember. Oh yes umdavazo wakho ubunjani ngefestive yes. Hayi bakwethu ubumnandi kakhulu nje la ukuthi ngifisa ukudlulisa izinto ezimbala zokuthi lento yokukhuluma ama perceptions esingenawo ama facts nawo I used to believe ukuthi umuntu onomkhaba noma onesisu khona izinto angakwazi ukuzenza kahle bakithi ngifakazi ukwenza konke. Yebo. So umuntu wakho chapi unomkhaba uyaperform. No medium mfishane kodwa isikhona. I think we have 2 years now everything has been perfect and I think what is interesting usuku nosuku is something new. It's very rare that you do something similar. So I think I don't relate with much problems relating to it. Yeah. Dokotela, nangu Sibo. Ama perception ake bekhona amanye hayi so engahambi ngesiwo ngokusho kwakho. Hayi ngimuzwa kahle Sibo. And uyayendlala impela indaba yakhe and yazi uveze into ebalekile ukuthi each and every day it's something new. Meaning ukuthi umuntu wakhe akekho predictable. So umuntu wakhe naye uvulelekile you know and uyafunda ngalo ucansi and uyayibuka izinto interested ekuthenini how do you keep umuntu wesifazane interested when it comes to inkonzo yasekamereni but ke ake sithi ungena kancane ngoba phela kumele ngiphinde ngibe udokotela indaba yomkhaba I do not promote it at all indaba yomkhaba because yes singasho ukuthi izinto zi perfect njengamanje but you know kuba khona ama silent killers adevelopayo merely because indaba yomkhaba you know issue ngoba ila ukuzinza khona amafutha emkhabeni and akazalwanga lo muntu enomkhaba so kumele sibuke leyo nto sizame naye ukumvikela ukuthi ukuze umama impilo yakhe yande ezweni kumele simbuke umuntu wakhe ukuthi singamelekelela kanjani ukuthi umkhaba sunake ngoba faka enkingeni uzoba sencupheni yezifo eziningi menelisi. Yeah. Sibo uyayithola response kadokotela. Ngiyabonga kakhulu ngadveza kadokotela ngenhlanhla I think we working on it vele. So it's not something yes nathi esiyekelelayo. Elokugcina nje but manise I think bengithisa ukudlulisa lokho kubalalela ukuthi I think when it comes to sex kumele avoid ukwenza sex ngama myths ashiwo abanye abantu. It's very important that you give a person a chance to understand them because if analento ka size ukuthi that thing ka size does not exist otherwise singabahubha abantu besilisa kuze kushonelana. I think if you accept the person that onayo ngaleso sikhathi you work around with what they give you and what they have. Sex you'll enjoy whether lincane likhulu but nonetheless nje I think otherwise singabahubha bafana kuze kushonelana ngiyabonga. Before I let you go, isiphi sex position style ashaya kakhulu umuntu wakho? Hey, siyabenza zonke but dog is always the best. Yeah, dog style. Ngisho sukwenze konke bese kuba khona the special one ukuthi ngaso sonke isikhathi mangabe as a woman ubheke phezulu kuba khona that moment of wanting just to feel him. Noma ngathiwa it's not hard kube slow nje. But I think it's just always special and different each and every day. Good. Thanks Sibo for sharing contribution yakho and imbono yakho. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Thanks. Indaba ngigagasi FM sex indaba. I-open line ukhuluma noma ngani contribution yakho, i-question, i-query
ngabe unombuzo okhona udokotela uNkosinathi Shabalala. He's a sexual health specialist and family practitioner. If you just joined us, you are listening to Igagas FM, the sound of KZN. Let me take Unonku Mkhize usemlazi. Nonku, welcome on Gagas. Hi, sanibona Hamba kahle Nonku. Sawubona dokotela. Hayi siyaphila. Yes. Siyabonga dokotela ukhona. Mhlawumbe usezosiza sonke. Ukhona for that, yeah. Okay. Mina my question maybe udokotela uzongisiza la. Yazi angazi noma mhlawumbe isifo noma kwenzekalani. I'm about to get married. Nje umuntu right ngangizwa kambe umuntu right, but when it comes to ekamereni angazi noma into yakhe. Okay, before you proceed, mawuthi umuntu wakho right social economic status indlela abukeka ngakhona. Yes, konke yabona leyo party leyo yonke makuthiwa khona iqanda le-footman yimi kodwa inkinga all round asingene lapha ekamereni angeke ngize ngisho ngithi into yakhe ayivuki ayini, kodwa inkinga ekhona ukuthi iminute nje 2 minutes nyana sekuphelile futhi usafuna manje nje ngimane ngitheneke off ngibize kahle ukuthi kodwa Nkosi ngoba lo muntu umbekile unayo yonke into kodwa awu senze njani ngokwami ubambo lwami kodwa kwaze kwayinkinga mase kufika kule ndawo hayi kumane kube sekuyaphela konke. Ngiyakwazi indokotela ukuthi ngimtshele ngithi but la engathi kunenkinga khona kufanele sikwenze noma uzobuka as if kenzeka yini vele ukuthi abantu besilisa babe njalo. Ngike ngithi mhlambe ngoba mina ngisuka kumlungu obengazi ukuthi noma ngathinta ubhozo konke kuyenzeka. Manje sengifike la sekufanele ngicommit khona angazi into yakhe anganoma mkhulu mhlambe nami ngizoya kuleyo ndawo le ukuthi ingoba mkhulu komane aboma kuphela 2 minutes hayi sibonga dokotela kuba sathi kunenkinga khona la your take. Now usisi ungichazile impela ngendlela ambeke ngayo ubhuti ngendlela aportray ngayo umuntu anayo empilweni one frame impela, but now yazi I'm concerned ngoba uyabuza ukuthi engamtshena ngandlela iphiyona, so that means ukuthi ikhona igap in terms of communication between bona bobabili ngoba unokusaba usisi ukuphumela obala. Ikhona inkinga uyayipick up intokazi, ikhona impela. If kuwuthi umuntu wesilisa akakwazi ukumela isimo akakwazi ukulasta even u2 minutes or even u5 minutes then usengenile vele enkingeni ngoba usene premature ejaculation. So usizile impela untokazi ukuthi asukume ayibuze le ndaba ngoba siyababona impela abantu it's one of ama 2 conditions ahamba phambili kwi sexual health that have to do with ukusebenza kwayo induku. Leyoqala erectile dysfunction, esibili premature ejaculation. So ukhuluma ngayo untokazi la and lento izogcina ifaka istrain in their relationship because uyamuzwa njengamanje uyakhala ukuthi akaneli ngoba ubhuti uvele ashesha afike kuvutho ndaba yize noma esanalo ugqozu esanalo ufuqefuqe esafuna ukulenza ucansi, but the issue is mabeke baqala ukulenza but ba engage ubhuti uvele ashesha afike kuvutho ndaba. So there is definitely premature ejaculation and we have so many options in terms of usizo esingangena kuona according to ukuthi idalwa yini. So kumele abone ubhuti it's a problem edinga ukubona udokotela and sihlale phansi sibone ukuthi ubhuti singam-engage kanjani, sibone ukuthi singamcwaninga kanjani, singamelekelela kanjani and then sibone ukuthi treatment singayithola kanjani. Lenkinga kadokotela ekamfowethu la unonkakhuluma ngayo quick one nje kungenza iziphi ezinye izathu ezenza ukuthi ugcina uba kule condition. Now if ubuka induku isebenza ngendlela ezu2 induku isebenza ngegazi iphinde isebenza ngemizwa. Now igazi specifically lona lithwalwa imthambo, so anything ezokwazi ukudamage imthambo ezokwazi ukulimaza igazi then inganginikeza iproblem in terms of uqina kwa induku ngoba njengoba ngithi nje igazi ilone lisebenzisa induku kumele lingene endukwini and lithwalwe yona imthambo livaleleke usebenze uzuqede bese liyadedeleka. So if anything ezophazamisa imthambo then kuzoba khona iproblem. Ma conditions like oshukela, diabetes, we have ma conditions like ama heart problems angakwazi ukuphampisa inhliziyo igazi ngendlela. We have so many things engadala ukuthi ekugcineni igazi lilimali. Bese of course sibuka nendaba yemizwa.
imizwa yona inakekela ikakhulu menelisi ukuthi uqhanyelwe ulangazelele ucansi iphinde futhi inakekele nokuchitha komuntu so anything ezo affect nayo futhi imizwa then kuba khona iproblem angenzi umzekelo kuba khona umuntu ongangena engozini yemonto agcine ebe ne spinal cord injury so i spinal cord injury kuya ngokuthi sikiphi yona i-level if kuwuthi sik level le enakekela ucansi enakekela uqina kwayinduku enakekela ukuchitha then kuzoba khona iproblem abanye abanama spinal cord injuries they don't even get ama erections they don't even abahaleli even ucansi ngendlela okuyiyona so zikhona izifo menelisi esikwazi ukuyithola siyicwaninge and then sikwazi ukuyilungisa umuntu abuyele esimeni nonku uyazi ukuthi simthola kanjani udokotela ukuze akwazi ukuthi asize umuntu wami ngoba hayi ngoba nakho umuntu wami ngingamthanda ingakho ke nize nithi abantu besifazane bayachitha ngoba uzothola ukuthi ngoba phela akusaneli ke angifuni kodwa ukukushiya kodwa inkinga angifiki mina lapha ya Yes, udokotela will leave ama contacts akhe towards the end of issue. Make sure ukuthi uyalalela nje program yonke uzokwazi share ama contacts akhe. Thanks ukuthi uraise lo daba ngifiseleke inhlahla kuhambe kahle lapha kumdavazo neqanda lakho lerecruitment. Ngiyabonga kakhulu. Thanks Nonku. This is Indaba on Gagasi FM 0861596596 open line yesex indaba ezomdavazo. Anything and everything ethinta umdavazo. This is Gagasi FM every Thursday so sikhona nendaba isex indaba zonke ithinta kumdavazo namhla ke open line nami umenelisi wakandwandwe yonke into ethinta umdavazo khona udokotela uNkosinathi Shabalala. He is a sexual health specialist and family practitioner. We live go Facebook page we show Indaba with Alex and ngiyabona ama comments akho khona ngizokwazi ngiwathathe and ungayishaya ne comment yakho noma I question and bheka ubheka imncwabe uthi ke isimo simanzonzo lapha dokotela uthi uJanuary kunzima nokuthi ke livuke kunenkinga yezimali uthi kulapha trust feed ukwazi ukuthi inkinga osukubhekene nazo ithinta ifinance iphinde futhi ithinte umdavazo impact dokotela kakhulu menelisi we have izinto esibuka as ama financial constraints and siyabuka ukuthi ziletha muphona umthelela empilweni nje umuntu general before sesifike umdavazo stress lento menelisi yendaba yemali ngoba awukwazi ukuphila ngemali asikho isinkwa ongasithola ngaphandle kwemali so imali iproblem and abantu abaningi in terms of we understand indaba yemali kusamele kufundiseke abantu abaningi when it comes to that but indaba yemali iphakamisa indaba yestress now istress siphakamisa into ekuthiwa icortisol emzimbeni so if uzohlezi uandincindezi ye stress uzohlezi uthwele kanzima amahlombe awazi ukuthi kumele wenzeni awazi ukuthi uphuma kanjani enkingeni then leyo nto leyo izogcina uaffect umdavazo because icortisol it's a problem ngoba it directly affects indaba yomdavazo in terms of unciphisa ukuthi ulangazelele ucansi inciphisa libido icortisol inciphisa even ukuthi ufike even kuvuthondaba kanti uvuthondaba luletha ama hormones azoyi counteract yona le cortisol azos counteract lesi stress lesi ingakho ngihlale ngithi there's no relief without release so if ungasakwazi ukwenza ucansi istress siyaqhubeka siyanyuka awusadili manje nemali nje kuphela usudila nanokuthi awuyitholi injabulo ngalendlela okumele uyithole ngayo and lezi zinto zo2 zingakufaka even kuma psychological implications ngagcina kuthiwa no depression ngagcina kuthiwa no anxiety ngagcina kuthiwa no PTSD Indaba isex indaba on Gagasi FM open line yomdavazo ubuza noma ngani noma kune comment engabeke ikhona usinike feedback ngabe umdavazo wakho uhamba kanjani let me take ukwazi Nxumalo usentuzo ukwazi Nxumalo ngicela ungivalele nje radio so that uzwakale kahle noma ukwazi savala ke I radio yakhe let me take uSindi Mfeka useNewcastle Sindi welcome on Gagasi sanibona khamba kahle Sindi yes welcome yaphila yes Sindi i-comment noma question yakho nginodoc yami question ngizobuza lapha kudoc okay I'm struggling ukuthi ngibuzwe la Sindi ngicela ungiphakamisela noma ivoice makune bluetooth or speaker ukwazi ukuthi uyikhiphe noma uphakamise nje noma izwi manje ukuthi akukho between the two of bluetooth or speaker Sindi siphila kusispeaker yes Sindi ungaqhubeka ngifuna ukubuza la kudoc ukuthi move kanjani on from iPart nama kade ithola ukuthi ibukela iphone
because ngifike ngazi ukuthi akayibuki so ngibene ngisolile ukuthi kuke kwenzeka wayibuka so lo nto le affectile kakhulu nje yena ngazi noma uya-understand ayikho so manje senginama questions amaningi nami nje ngizethemba ngisenakho soba internet funa ngicabanga ukuthi ngabe ama-image lawa abukayo izinto ey'kanjalo mlaleli kaSindi ungemuhle but uclear umuva kanjani umpartner wakhe la ubuka iporn akumphathi kahle hle now Ntokazi Sindi ngicela ukubuza nje la ubhuti yena isizathu sokuthi alibukeke ucansi ayibuka iporn mhlambe useke wakutshena yini ukuthi yini isizathu ngazange ngishayele senike nakhuluma mhlambe ngakho nazama ukuhlala phansi nikhulume ngakho sona sakhuluma kodwa hayi exact bathi senze ukuthi ngidile kuleso okay no ngiyayibona iconcern kaNtokazi I feel ukuthi uNtokazi ucabanga ukuthi iporn ireplace yena basically bakhona ke Menelisi ngizophumela obala impela ngabo abantu besilisa ngoba kumele ngiliveze iqiniso abanye babo baze bayibuka iporn even before they engage in sexual intercourse iyona ebastimulateayo iporn iporn inendima enkulu kakhulu kwi sexual health and nayo futhi ifinyelela even kwi porn addiction ngoba khona abantu abangasakwazi ukuphila ngaphandle kwa iporn and naleyo nto ikulidela ekuthenini the more uyibuka iporn the more umasturbate ngoba ultimately kumele kube khona ukufika kuvuthondaba if kuukuthi ustimulate umqondo ngoba uwusa lapho vele so indaba yeporn yona ibucayi and ngempela kumele ubhuti sikwazi ukuhlala naye phansi sibone ukuthi is he addicted to porn okanye mhlambe iporn ebeyibukela something else but uNtokazi angimshiye nalokho ngoba ulimele yena iyalimaza lento kubantu besifazana njengamanje uNtokazi uyibona emncane uyibona engayilutho kubhuti uyibona ngazathi ubhuti akamdingi so ubhuti kubonakala sengazathi uthole ireplacement Ntokazi akusiko lokho at all ubhuti ngiyacabanga ukuthi masingahlala phansi ngakuchazela naye ukuthi izathu zakhe zikephi kahle but angifuni wena uhlale kube ngazathi manje inkinga ikuwena ayikho inkinga kuwena wena uphelele umuntu wesifazane ukhona uyambona ubhuti as umuntu wesilisa so ungayibuki lento ngingazathi manje iyindele lokuwena ubhuti yena mawukuthi ikhona inkinga ekhona inkinga singayithola sikwazi ukuyilungisa impilo yenu iqhubeke iphumelele so kumele behlale phansi bekhulume besike ne-medical attention into yokuqala leyo Menelisi ngoba without ukukhuluma angeke sazi ngempela ukuthi sime kubukhona ngoba abanye abantu bayagodla and ukugodla kwabo ikona okwenza singakwazi ukubasiza so ngiyaqhugumezela impela ukuthi communication iyona ehamba phambili Sindi uyamthola udokotela ngiyamthola ngiyabonga nje kakhulu ngizozama ukuthi ke sikhulume sithi yes please do Sindi then ubuye ke usinike ke i-feedback masine open line every first Thursday of the month noma masibuya made kune break ekhona siye sikunike opportunities nanamuhla senze here on Gagasi FM I'm taking my WhatsApp voice notes akho ku 0638399959 sex indaba open line ubuzana noma ngani ethinta umdavazo Mbona mthanda Menelisi nodokotela niyaphila emsakazweni ohamba phambili eGagasi FM cha anonymous lo ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe umelwe yinsompa esithweni sengasese yini engakusiza ukuthi zisho ngiyabonga ngizolalela emsakazweni yes ngibingelele Menelisi doc ngicela ukubuza la mawuthi uwenza umdavazo mase usuqedile mhlambe following day mase ushisele umchamo wakho uphumushisa njalo uphumushisa mawukama nje umchamo wakho uyashisa kubangelwa yini doc ngiyabonga Ole Menelisi ngicela ukubingelela eGagasini ngiyabingelela nakudokotela siyabonga umele usokhulumayo kaDlamini endaweni yaseHarding kwamachi lapha esiqithini Menelisi ngicela ukukhumbuza abafowethu ukuthi i-romance Menelisi ibalekile
i-romance bafowethu, i-romance hayi ukuthi manje uzophuthumela ukufaka qala ngomuno, qala ngolwimi bafowethu, i-romance noma ngaphela 15 minutes i-romance ungakalifaki, please bafowethu, ibalulekile i-romance. Romance dokotela foreplay naka ama voice note awu 3 dokotela. Angiqale ngale yokuqala indaba yensumpa. Ubhodi insumpa zidalwa i-infection ebizwa kuthiwa i-human papilloma virus. Nakhona iyona ehamba phambili Menelisi kwi-sexual health. It's a sexually transmitted infection itholakala ngalo ucansi. So mawukuthi unazo insumpa kumele simbone ngoba manje insumpa zinenkinga. It depends on ukuthi ihlobo luni lo HPV oludala lezo insumpa. Ngoba ezinye inhlobo ziyambeka umuntu engcupheni yokuthi abe nomdlavuza, ezinye inhlobo azimbeka umuntu engcupheni. So ukumbona nje ubhodi simcwaninge sibheke ukuthi yini inkinga, sibheke ukuthi ihlobo luni lo HPV and then bese siyakwazi ukumnikeza i-treatment eqondene nayo leyo STI. So okwakhe kulula ukubonana nje nodokotela and then bese yacwaningwa Menelisi. Indaba ye-romance i-romance ibalekile impela uqinisile futhi and ukhuluma ngayo impela indaba ye-foreplay. Now abantu ke abafundisekile bebonke when it comes to foreplay ngoba kunabantu abangayenza isidalo i-foreplay abayitshena nje ukuthi umdavazo is all about ukudlokodla ungene ngaphakathi kumuntu wesifazane bese uyachitha nje kuphela, kanti umdavazo offers quite a lot. Njengoba ekhuluma nje nge-romance yona lento akhuluma ngayo iyandisa ukusondelana phakathi kobudlelwano babantu ababili and iyandisa leyo nto leyo yothando phakathi kwabo babili ngoba lapho kuyabonakala ukuthi bayinikele to each other and kuyabonakala ukuthi into abayenzayo they basically aligned. So definitely abantu besifazane abaningi ikakhulukazi labo abangafiki kuvuthondaba and labo abangal-enjoy ucansi bayakhala impela ngayo indaba ye-foreplay ukuthi madoda fundani i-foreplay. And what a greater platform than this one. Ukuthi siyendlale indaba sibafundisa abantu and abaningi babo seke babuya even nane feedback ukuthi ngizamile lapha na dokotela and hey kuhamba kahle impela. So kuya ngokuzama, kuya ngokuvuleleka, kuya ngokufundiseka. It's all about that. Then another voice note ibikhuluma ngokumchamo oshisayo engage yes. Now ubhuti ke yena ukhuluma ngempawu ze-urethritis. So urethritis ukuvuvukala kwepayipi leli likhipha umchamo. So wonke umuntu owesilisa osifazane akukhethile ngobulili sinayo into ekuthiwa urethra. So i-urethra ipayipi elikhipha umchamo from esinyeni. So if good lelo pipe lelo liba infected in any manner or if good liba affected in any way, then ugcina uba neinhlungu and le inhlungu ukhala ngazo uma echitha or uma eqeda kuya ocansini. So it could be an infection. So naye kumele abone acwaningwe and then a-treatwe ngendlela proper and then sibheke ukuthi if ungasi infection what else could possibly be the cause of lenkinga yakhe. I'm joined by Dr. Nkosinathi Shabalala. He's a sexual health specialist and a family practitioner. Hamba kahle umdavazo wakho noma khona inkinga ngoba unazo ufisa ukulekeleka khona udokotela i-open line ubuzana noma ngani ethinta ezomdavazo. Ngihope ukwazi noma lento uzuma ukulayina kahle manje. Kwazi welcome ngikakaza. Siyabingelela mina ngisiyaphila. Hamba kahle kwazi? Ngiyazwakala manje kahle. Yes, uclear. Hayi ngibingelela udokotela lapha e-studio. Kunjani bhuti? Siyaphila kahle. Ngifone nje emva kwale call le yalwafisi othi indoda yakhe yashesha ukuchama. Ngiyangishayile kanjalo. Kodwa ngifikise ngendlela elula futhi. Engekho nzima. Ukukhumbuzana nje bafowethu ukuthi lento ekuthiwa inyongo kusho ukuthi odokotela bathi ayikho. But thina sikubiza ngenyongo ukuyiclean umuntu esilisa kubalekile. Bafutha bathe castor oil, uphuze castor oil bemningi. Okay, asu promote castor oil yes. Okay yes. Amahlamvu ababayo mawuyinsizwa wasebenzise. Alidunga ngempela igazi alenze libe enye into. Angizosho ukuthi amahlamvu kanjani. Kodwa ngikhuluma ngento engisebenzelile nami. Bese kuba ileyo ukuthi uma ngabe usuzizwe insizwa ukuthi chama likhiphe ushintshe position likhiphe ngikhuluma ngento engiyenzayo shintshe position uzothi chama ushintshe position uma usufika futhi ubone okay kuyadonsa phela yeka kuphuma okokuqala ukuchebene ngaphandle uphinde uqhubeke yabo come and continue yes enye into futhi ebi right
ukuthi mangabe uzizwe uyachama yeka lento abayefethu abayeke ukuchamela phakathi irand oqala ayichamela noqala phakathi iyawudonsa amandla leyanto ngekathi uthola ukwenza leyo nto umzimba automatically uyazenzela lento uyijwayela uthi mina njalo mangidavaza ngithi bese ngiyaphula out angikhipha kancane phinde ngiqhubeke uyatraineka umzimba ngikhuluma into engiyenzayo selokungalalela le sex indaba ngikhweli ngiyaxosela ngisakhweli ngiyaxosela ubambele. You are listening to the best nighttime radio show in South Africa, the award-winning Indaba. Gagasi FM. Uyaqoshela lapho Zwidi. Ngiyaqosela ngiyabashikisha. Hayi ngiyakubonga. Dokotela emsebenzini uyayizwa ukuthi no issue ukuthi kuhamba kanjani. Into engizokubuza yona nje dokotela ukuyicleaner noma nje specific ngoba si KZN even South Africa khona into yokuchatha noma ukukhipha inyongo ngokweni kuyi medicine kuhamba kufikephi uyakurecommend yazi Menelisi education ibalekile nami nje ngange no education because ngempela ngangifuna ukuvuleleka ngibona ukuthi kwenzakalani exactly it's not ukuthi i-medicine iphikisa isintu no yikho ukuthi izinto sezamodernizwa sesiyakwazi manje ukuthatha zona inhlamvu lezi ubhuti ayishoyo sakhe izinto ezokwazi ukuba amaphilisi sakhe izinto ezokwazi uselekelela emzimbeni ukuthi sikwazi ukuba healthy but into ehamba phambili engifuna uyibeka i-health in general ibalekile it's not only about uyicleaner or anything indlela odla ngakhona ibalekile uku-exercise kubalekile i-lifestyle yakho indlela ophila ngakhona ibalekile i-exposure yakho to ama-high risk behaviors ibalekile nayo ngoba izona zonke izinto lezo ezikubeka engcupheni yokuthi udevelop izifo bese ugcina usuyithola e-office likadokotela so ngiyafisa Menelisi ngelinye ilanga ukuthi ke sihlanganisa amakhanda isintu kanye nesilungu sibone ukuthi singalekelelana kanjani ngoba akuliwa la impela isintu sinendawo yaso nesilungu sinendawo yaso so akuliwa la akuhlanganiswa amakhanda kubonakala ukuthi abantu bangalithola kanjani usizo nayo into ebalekile ukwazi uphinde ethi noma i-recommendation yakhe ukuthi balekile ngokwakhe ukuthi i-round yokuqala ungachameli phakathi. I'm asking this question, let's say for abantu abatryayo uma ukuthi mhlawumbe usuchama kwi-round yesibili phakathi noma yesithathu kukhona ngokugijima nokwama-spams okungabhekayo kuphi lapha suke strong khona dokotela inkinga manje sinezathu ezihlukile zokwenza ucansi if ufuna ukumithisa umuntu wesifazane kumele uchamele phakathi so kwi-round yokuqala ungarecommend every round kumele uchamele phakathi unyusa ama-chances lokho ukuthi imbewu ibe enough ukuthi ngempela ilishaye iqanda ihlumise kodwa lokho akushoyo ukuthi i-round yokuqala angimele uchamele phakathi that is very subjective it has absolutely nothing to do with sexual health now if uchamela ngaphakathi umuntu wesifazane kuyadependa ukuthi uma niyiqeda leyo round yokuqala umuntu wesifazane kukhona yini indlela ayiklina ngakhona ngoba yes vele mawusufika ku round 2 umuntu wesifazane uzoba manzi kunaloku ekade manzi khona ku round 1 if kukuthi akawa clean of course ama spams lawa osuku usuwachithile ngaphakathi kuyena kwazi thanks for your contribution yakho ngiyathemba khapha nivumelana khona dokotela ngiyobile siyabonga futhi sure this is indaba open line umdavazo ubuza noma ngani and uphinde futhi usitshele nokukusebenzelayo as ukwazi beka la iminye yembono yakhe 0861596596. Let me remind you, we're live on Facebook page, we show Indaba with Alex, and the conversation uzoyithola nje just after 8 ku Gagasi FM app. Dokotela uShabalala mina ngisacela ukubuza ukuthi inkanuko yocansi iphela ethi uma usuneminyaka emingaki inkanuko nje ukuthi ukhanukela ucansi kuphela nini kune age yini noma musumonopozile ngicela udokotela angicacisele ngiyabonga ngicela ungasisho more of your voice notes Saselo Nyamba respect ngicela ukubuza mina ukuthi uma kwenzeka ke usu addicted indlwabu ke iphi indlela ukuthi ulapheke noma ke kwenzeke mhlawumbe ukuthi umuntu onayo mhlawumbe usheshe ulahle kuyena mhlawumbe akubalekele noma mhlawumbe ikhona indlela ukuthi usheshe ulapheke Dokotela Shabalala. Yeah, 2 voice notes. Ngicela uqala ngomama lokuqala. Ukhuluma into ebucayi ebalekile as well. I-menopause. I-menopause into Menelisi abantu abaningi engifisayo ukuthi bayi understand fully. Ngoba lokho kuya ngomuntu wesifazane inzalo yakhe. Isuke seyiphelile mase sithi umuntu sekuyi-menopause. And yes, ubuza umbuzo right ngoba ukhuluma ngendaba ye-age. Now the mean age of menopause 52.
so umuntu wesifazane once wathi 52 then abantu abaningi majority of them besifazane basuke sebephelelwe inzalo around that age of 52. So siyake sibukeke kodwa ke ukuthi inkinga eziningi kumuntu wesifazane zidaleka from the age of 35 going upwards. So in between 35 no 52 kuba khona i-concept esiyibiza nge-premenopause. So i-premenopause iqala from the age of 45. So we have 35, we have 45, and we have 52. So those are the ages abantu besifazane okumele bawanake when it comes to inzalo, when it comes to sexual or reproductive health yabo. Yes. Ubhuti lo wesibili ukhulume ngendaba yokuba addicted to masturbation. I-addiction sishintsha only ukuthi hlobo luni lwayo, but asilishintshi igama lithi addiction. So alcohol addiction, drug addiction, sexual addiction, masturbation addiction, porn addiction, they are all addictions. So approach vele ngendlela efanayo. Into yokuqala ebalekile i-counseling, i-therapy. Ukuhlala phansi nomuntu sikhulume naye sibone ukuthi singamelekelela kanjani in terms of ucwaninga i-mentality yakhe, ucwaninga i-psychology yakhe, ngoba kuningi okwenzakalayo kumuntu osuke ese-addicted. For instance nje alcohol addiction ingagcina ekufinyelelisa esifweni ekuthiwa i-delirium. Lapho ugcina uhlanya usumuntu obalekayo ekhaya, usumuntu ongaziwa ukuthi kahle kahle ucabanga ndlela yipi. So i-addiction ibalekile ukuthi si understand ukuthi i-approach wa basically ngendlela efanayo, but i-cause yakhona ayifani. Ayifani i-cause. So if you can't find the cause, then kuba nzima ukumelekelela umuntu to a point ukuthi uyamelapha. So kubalekile ezudokotela ukuthi ucwaninge properly, uthole ngempela ukuthi umuntu ubangelwa yini ukuthi angene kulolo hlobo lo-addiction, and then you tackle the matter in that way. 0861596596. Let me take Usanele Khomo usePietermaritzburg. Sanele, welcome on Kakasi. Okay, Usanele line wakho usazama ukulungiseka. Let me now take ukwenza Thabethe nayo usePietermaritzburg. Kwenza, welcome on Kakasi. Yebo, Phumaneni sinjani? Khamba kahle kwenza? Ngiyaphila ngibingelele naDoc. Kunjani futhi? Siyaphila. Hey, kodwa nginenkinga la. Ucansi nje angikaze ngili-enjoy ngiyoba na 30 years manje angifiki ngisho kulokhunza ku-5 seconds. Ngithi ngena nje ngizokushisa nje hawu kube sekubhedile. Cha. Noma ngathi isithathe round kuyafana. La ngafika komunye udokotela engengimusho ngegama wejwayele ukufika nje ekhakhasini. Bazama ukungisetha kodwa hayi akulunganga. Inkinga iyaqhubeka. Let me ask, in terms of ama-partners, lokhu kwenzeka ku-partner oyedwa noma usube nama-partners amangaki nje lenkinga yenzeka kuyena? Sebebaningi kakhulu because ngizame nje mhlawumbe ngizame eceleni hayi into efanayo. Dokotela, kwenza ukuthi ibe chronic inkinga? Iyaba chronic of course if kuthi imbangela itholakalalanga. Ngiyamuzwa impela ukuthi uzamile ukuthola usizo but akasizakalanga. Angazi kwenzakalani ngaleyo ndlela leyo. But ubhuti une premature ejaculation, and i problem is ukuthi uyasho lokaqala ukwenza ucansi. Zihlukana kambili ke menelisa inkinga. Kuba khona ama pubertal problems uma umuntu esadevelopa esakhula, in terms of amabhola, in terms of induku, in terms of inakwayo induku, yes, esakhula kuba khona inkinga ezenzakala ngaleso sikhathi. And lezo inkinga ziba i-problem if zingaphika phanga ngaleso sikhathi, ngoba zihamba ingenelele even ebudaleni bomuntu, ekukhuleni komuntu. Useze uzo approacha u30 years and still akafiki kuvuthwa indaba ngendlela kumele ngabe ufika ngakhona, akal-enjoy ucansi ngendlela kumele ngabe enjoy ngakhona. Bese kuba khona ukuthi ke njengoba esena 30 manje, siyini esingamenzela yona, singamcwaninga sibheke ukuthi lenkinga ekhona isangalungiseka yini, ngoba menelisi zikhona inkinga engalungiseki as well. Yes, kwa Dr. Shabalala, I've never actually got inkinga engalungiseki. So uzothola ukuthi masingabonana mina naye singahlala ngempela phansi ngimcwaninge sibone ukuthi inkinga and then siyilungise inkinga yakhe, abe naye umuntu onnormal, ngoba uyambona ukuthi u-under ingcindezi kuwo wonke umuntu iyenzeka lenkinga. So uzogcina manje engena esimeni sokuthi acindezeleke, angeke asafuna uku-approach amantombazane, ngoba uzothi ngizom-approachelani vele umama, ngiyazi makufika lapha ekamereni isima ngesibe kahle. So angithandi ukuthi abantu baphile under ingcindezi. So ubhuti impela ngamvulela ithuba, ngimvulela isikhala ukuthi ngimbone elakhe leli thuba, so asibone ukuthi somlungisela kanjani inkinga yakhe.
Ama-views expressed on Indaba are not ama-views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Kwenza udokotela uyasho uzoshiya ama-contacts akhe uyamthola. Ngiyazwakala ngiyafisa ngathi ungawasi usizakale so that ukwazi uenjoy umdavazo uphinde usinike ne-feedback ke uma usuyisukumela inkinga yakho siyabonga. Okay, akunankinga ngiyabonga futhi. Sure kwenza. Let me now take uSanele Khomo esePietermaritzburg. Sanele welcome ngikakasi. Yebo sanibona njani? Khamba kahle Sanele? Hayi kuyaphila kakhulu. Ngibingelela nadokotela Peter. Kunjani bodi? Ya kuyaphila kakhulu. Cha kwelesimo asibi kakhulu umuntu ukawuthola nje umdavazo lapha nalapha. Ize noma ngenayo umuntu oqondile. Uthola phi Sanele nje for the benefit of umlaleli? Hayi bayaqhamuka nje abantu besifazane nje bakuyenzeka umuntu othi imzwane nje kube ukuthi ngiyadavazana ngingaboni ukuthi ngiyathandana. Okay. Okay, yeah. Ungaqhubeka. Kona sengumuntu osenesikhathi impela ngingagcina umdavazo. Yazi into eyenzeka mhlawumbe mangiqeda kuchama nje uthola ukuthi kube khona nje uketshezana nje oluphumayo. So angazi noma ngabe inkinga yini le. Awulichazele lolu ketshezi uphumayo. Lu ketshezi lujaluba ama-stems yabo mhlawumbe makade mhlawumbe sothi makade uqhenyela yabo mhlawumbe uqhenyela kakhulu nomuntu esifazane leyo concinyana but mina kuye kwenzeka mhlawumbe makade ngiqeda kuchama. After. Okay. Dokotela. Kumele khathazeke uSanele. Sanele ngicela ukubuza umbuzo oyi1. Mawukhuluma ngokuchama ukhuluma ngokufika kuvuthondaba noma ukhuluma ngokuchama nje lokwase toilet? Lokwase toilet dokotela lokwase toilet. Okay. And leyo nto leyo yenzeka if kukuthi ubuqeda kulwenza ucansi okanye yenzeka inoma yinini. Njoba kade usho nje sekuyisikhathi ungakazi ulenza ucansi. So ike yenzeka njengoba ungakazi ulenza ucansi noma yenzeka only if ukuthi wenza ucansi. Kuyenzeka nje kade mina nje kade ngichama nje kuyenzeka. Khona namuhla. Ngiyazi ke mangikhuluma ngocansi nivele nicabanga abantu besifazane kuphela angi-include even i-masturbation. Yeah. Indlwaba ngi-include indlwaba. So indlwaba yona uyayishaya manje. Ngiyayishaya kona kodwa ayisebenza nayo ngayigcina. Okay. Now Menelisi kuba khona i-condition ebalekile kwi-sexual health siyibiza nge-retrograde ejaculation. La umuntu wesilisa athi mayechitha khona angachithi imbewu iphumele ngaphandle achithe kodwa imbewu ibuyele esinyeni. Ikhona imbewu engaphuma kodwa kukhona le ebuyela khona esinyeni. Athi mayeqeda kuchama achame umchamo bese kuphuma yona imbewu isuke ingasaphumi kuyi-epididymis la ihlala khona isuke siphuma from esinyeni. So siyakwazi ukuyicwaninga leyo nto siyibuke ngoba uma yenzeka kubhudi usenkingeni yokuthi in the near future mayisefuna izingane angakwazi ukuzenza izingane kahle ngoba manje imbewu yakhe iyalahleka enye kanti enye iyaqhubeka iphume. So singabuka ukuthi ikhona yini into edala leyo nkinga and then bese samlungisela. It's called retrograde ejaculation. So this is what I'm picking up. Inkinga ekhona lehlabe kubantu nje aba-10 ungathi ukuhlangana nabo in scale abantu ohlangana nabo kujwayelekile ake sithi 1 in 10 1 in 10 so akusiyo into esiyibona kakhulu but into esiyibonayo. And another thing ebuye iyandise lenkinga is ama previous sexually transmitted infection ikakhulukazi i-drop into ekuthiwa i-drop i-clap uma kuzophuma udoti ngaphambili ukubhajwa ukuvimbeka yonke leyo nto. So iyayilimaza le ndaba ye-urethra ipayipi lelikhipha wona umchamo njengoba bengishilo sinepayipi eli1 likhipha umchamo likhipha imbewu. So malilimala kungenzeka exactly okwenzakalayo kubudi. So singamcwaninga. Saneleze 30-year-old ungashare whether ingane unayo or not uyasho ukuthi ke no partner unabo hamba uthola nje lapha nalapha. Ngiyaba ingane nayo nje impela sindala nje natheni. Hayi. Yes, I know uyazwakala nodokotela uyasho inkinga ayibona ngathi ikhona uzoshiya ama contacts akhe towards the end of the show so that ungabi nale nkinga uma uchama bese kuphinde kuphuma lolu ketshezi olukhona. Thanks for to share story sakho siyabonga. Ngiyabonga nibe right yakho. Sanele, this is Indaba on Gagasi FM, the sound of KZN open line. Maku Thursday ukuqala sibuyile of first of Thursday of the month uyakwazi ukuthi uthole open line ubuzana noma ngani ethinta umdavazo kwabanye ko Thursday kusuke kune topic esuke ikhona si unpack naye udokotela. Let me now take umxolisi Zulu usemlazi. Umxolisi welcome on Gagasi.
Yebo njani futhi? Hamba kahle Mageba? Sikhona futhi. But i-main concern yami question nje bengifuna ukuyibuza dokotela sesibanga nomuntu wami. Bengifisa ukwazi ukuthi udokotela ku-health yini ukuthi ngiye ocansini kodwa ngiye ngokomlomo lapha esithweni sangasese kumama. Ngabe ku-health yini kumina ngumuntu wesilisa. So umuntu okhothayo nje vele la emxolisi. No, siyakubanga lokho. Ushuthi noma mhlambe abangani noma yini kodwa siyakubanga shuthi kuyinto ayilangazelayo. Manje mina ngiconcerned nge-health kumina. Dr. Shabalala. Buti ngiyakuzwa impela ngicela ukubuza nje umbuzo oyi1 ngaphambi kwami ukuphendula. Umama wena ngokwakho uyamthemba mhlambe khona la sola khona ukuthi uyaphuma ngaphandle uyalala nomunye umuntu or nabanye abantu? Hayi mfethu ngiyamthemba. Uyamthemba. Yes. Nike nahamba naye emtholampilo nawe uhlola for igciwane nawe uhlola for izifo eziphathelene nocansi? Noma seke saya kodwa sekuthanda kuba nesikhashana. Sesihamba lesikhashana. Yes. Okay. Now angikuphendule ngalendlela khona ngizokukhulula. If kuwuthi there is nothing ayikho inkinga etholakalayo ake sithi niya nje emtholampilo niya checka yonke into akho HIV akho sifo socansi esibizwa ukuthiwa i sexually transmitted infection esitholakalayo akho ngcola akho doti okhona emchamweni then ayikho inkinga ngokuthi uye ezansi kumama akukubeki wena engcupheni of anything lokho. In terms of health sibuka ukuthi wena ngokwakho exposed kangakanani kulezi zifo lezi engiyibalayo zocansi. So if kuthi azikho then indlela bhutileyo eyakho yokuthi udlale ngendlela ufuna ukudlala ngayo. Umjabulisa umama ngendlela ufuna umjabulisa ngayo. Ngicela ukutshena something. Abantu besifazane bayakhuluma baba. Abafani nathi. Bayakhuluma mfowethu bayaxoxa. Kunezinto abayisherayo abayishoyo ukuthi yazi mina umuntu wami ungenza ukuthi bese lo muntu olalele efuna naye ukuthi kwenzeke leyo nto kuyena alangazelele ukuthi yenzeke kuyena. So iadvice yami ukuthi vuleleka in terms of ukufundiseka and inhle impela le platform oze kuyona ngoba lana siyasho ukuthi if ucwaningiwe if ubhekiwe if ungena nkinga then there's no problem ukuthi ushone ezansi kumama. I mean ikhanalingas leyo part and parcel of foreplay ngabe ngempela uyayiroba ngabe uyayincisha webaba. Usazoqhubeka uyincishe Mageba? Ngiyezwa bafowethu ushuthi ke ake siqale la ku health ke siqale sibone ukuthi ke si right yini sobabili ke then ke sesingabona. Ngiyabonga dokotela. Insizwa enye. Sure Mxolisi. From Emlazi kumxolisi let me take usicelo use Pietermaritzburg. Sicelo welcome on Kakasa. Power off. Yes sicelo ngicela ungivale radio nje kwi background. Okay, I see off. Sure sicelo. I question yakho nje noma I comment. Right. It's Ngibingelele doctor. How are you doc? Kunjani Peter? I'm doing great. Uline wakho la sicelo awukushifte nje beat lapha Pietermaritzburg. I am struggling. Nomlaleli ekhaya uyastrugglisha. Just I question eyizwe udokotela ne comment yakho. Yes dokotela. Sorry sicelo. Yeah, I think Uline sounds right now. Yes, also right. Yes, been a question from Dr. What cause or what would be a problem if having a ejaculation? Okay, sicelo I'll urge you to uphinde ukushifta kancane futhi bese ukwazi ubuza umbuzo wakho. Uline wakho awumuhle lapha sicelo. Network give you problem on my side. Yes, awuphinde nje futhi so lesikuzwe. All right. So that ngifuna ukubuza ukuthi kwenzakalani if umuntu wesilisa une less ejaculation okanye i-pressure i-less plus isimeni yakhe i-weak. So how many chances of ukuthi umuntu wesimame ukuthi emkhulelise? Clear ke manje dokotela. Okay, la ukhuluma indaba yembewu ukuthi imbewu ibukeka iweak, imbewu ayibukeki ngendlela le enormal. There's only one thing esingayenza when it comes to imbewu. Siyibiza nge-spermiogram. I-spermiogram it's semen analysis. So siyayithatha imbewu siyicwaninge. Sibuke i-sperm count ukuthi singakanani. Sibuke ukuthi imbewu yakho inormal yini ngoba imbewu inekhanda, inentamo, inomzimba bese siba nomsila. So zonke lezo zinto kumele zibe normal. And phezukwalokho sibuke nanokuthi imbewu yakho iyabhukuda yini ngoba kumele ibe ne proper forward progression.
so masicwaninga ke siyakwazi ukuchecka zonke lezo zinto and eyogcina siyicheckayo sichecka ukuthi ukhona yini udoti kwimbewu noma awukho and then bese siyakwazi umuntu umlungisela inkinga so imbewu mayibukeka iweek kungenzeka ukuthi ispam count sinormal so engamithi umuntu wesifazane yize noma ibukeka iweek ngoba sidinga ispam count esinormal ukuthi umuntu wesifazane amithi so siyayicwaninga imbewu bese ke siyambuka kumuntu ukuthi zikhona yini inkinga sidinga uyilungisa. This has been i-open line ye-sex indaba ethinta ke umdavazo. Dokotela umlaleli ukuthola kanjani? Ngiyabonga kakhulu Menelisi. Sesivulile office officially. Inamba engitholala kuyona yocingo ithi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo or usende i-message on WhatsApp. Yes. Wenze appointment uzozongibona ema-office ami angu-9 Dorothy Nyembe eDurban Central. Yes. And ngingatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. Ngiyabonga kakhulu Menelisi. Thanks Dokotela. The show is produced by Mr. Siphelele Nzuzu, content producer. Kwanda Zungu kuma technical side of things. This week Menelisi Ndwandu bekhona kuyona indaba. Ngikhona futhi on Monday ne open line. After 8 is after 8. Sizosibisi this week ke ukhona nomculo omnandi. This conversation ikhona via Gagas FM app uzoyithola futhi na ku YouTube. 20 years, the sound of KZN. KZN born, KZN made. 20 years of Gagas FM.